Abalandeli be-channel sesichazeke namaphupho igama lami nguHlengiwe Sibongo Ngambotho-ke. Namhlanje nesifiso ukuthi ngichaze ukuthi kusho ukuthini-ke ukuphupha ubhatata bakwethu. Noma ngeke ngize ngibe mude nje kakhulu, kodwa ngizocela nje ukuthi ungilalele ngoba ngizoyenza isheshe nje le video. Ubhatata bakwethu uhlukane kabili. Ubhatata khona omhlophe mase kuba khona obovu. Ubhatata bakwethu uyi-veg, ngizothi uyi-veg ngoba utshalwa phansi njengamazambane nawo. Uyi-veg elinoshukela phakathi. Kanti futhi uyinto ebuye ibe nobisi, ephuma ubisi nje emzimbeni wayo. Uphinde futhi ube impande. Ngalo ndlela ubhatata loyo. Njengoba ngichaza kanje lezi zinto ngizochaza nga-one ukuthi mase sihlanganisa konke-ke. Uma uphupha ubhatata, amakhasi akhona mawuphuphile, sisakhuluma ngokuhlaza-ke njengamanje. Okuhlaza ake ngiphinde ngithe nje, okuhlaza ubhatata mawuphuphile ubika isifo esihambisana nemali. Kanjani na? Okuhlaza ubika isifo esihambisana nemali. Amakhasi akhona ngaphandle abika ukuhlupheka nje nokuhlukumezeka emoyeni ngoba nina umbala obovu okuphaphathekile okutshengisa ukuthi lapho yinto esuke isidlulile noma umbala wegazi osuke uselinjani lingaselimila ake ngisho kanjalo, noma nje umbala wololo sizi lelo, yabona umbala wakhona. Phinde kube ingaphakathi lakhona lichaza ukuthi injabulo kuwena leyo, kuzoba nenjabulo. Uyingapha ngifuna nje ukuchaza nje kanjalo ungizwe kahle. Ngaphakathi injabulo ezoba khona empilweni yomuntu lo osuke ephuphele ubhatata. Ubisi inzuzo ethize azoyithola. Ukuba impande kwawo kusho ukugangwa okuthize okuzodala yonke lento ukuthi igcina yenzekile. Impande ezogcina isishaya kephi? Ekhaya, ngoba iyinto etshalwa ngabantu abayidlayo abayisebenzisa. Kusho ukuthi impande ezoshaya ekhaya elithize, kunganakiwe nje kungathi kuyadlalwa, kanti umuntu uyenza ngempela into, sinyenyela sokuthenjwa egcekeni noma sinyenyela sokwazi ukuthi hayi asinankinga nalo muntu, kanti impela uzonishaya sakudlala noma sayinto elingazoyithathela phezulu. Ngaleyo ndlela mangixoxa nje udaba lakhona lonke lalapha, isho ukuthi kungase kube khona umuntu osuke ezodlula ngesimo sokulimala okukhokhelwayo, noma khona umuntu ozolimala kanzima ngesimo esikhokhelwayo. Kungaba imoto, kungaba ukuthi ulimala emsebenzini. Yinto esuke iyakhiwe-ke ngokucushwa, njengoba ngisho ukuthi impala, ngokucushwa umuntu ongathi uyamazi, usondelene kakhulu nawe, oke uze ufise okufune nanosizo kuyena. Kusuke kuyinto kanjalo-ke nje. Ngalo ndlela njengoba ngisho ukuthi kunobisi, uyobe sethi mayelimala uyobe suthola imali, inzuzo. Ngasho ngathi ubisi lisho imadlanyana noma indlela yemali ezongenela. Ngalo ndlela ukuba happy usho ukuthi wena la ngaphakathi uyobe usujabuliswa inzuzo yobe usuyithola ekuhambeni kwesikhathi ngalokhu kuhamba kwalowo muntu. Ngibuye-ke ngize kubhatata omhlophe. Omhlophe nakhona usho isimo esifanayo bakwethu. Umehluko ukuthi lona-ke akabulawa yinto eyimoto noma yinto ewumshini, kodwa uyacushwa ngesimo esithize sokuthi atholakale nje aphathwe ikhanda noma vele aphelelwe umoya noma inhliziyo, yinto nje kodwa esuke ikanjalo. Uthola ukuthi benza kumuntu lento lena, asale-ke umuntu ashiye izimali zakhe eziningi akade ezibekela ukuthi ngelinye ilanga uyothi mhlawumbe mase ephumile emsebenzini azidlele yona le mali. Kube khona bamcuphayo ubhatata lomhlophe, bamcuphe mase bekhombisa ukuthi manje useyasadingala, mase bemcuphe mase eshonile naye, mase bethi abekhaya mase kuba khona abakutholayo-ke esikhathini esilandela. Kubuhlungu-ke bakwethu yonke lento, akusho ukuthi uma umhlophe kusuke kube buhlungu,
kodwa kumele isimo segazi nangesimo sesifo esiyobe siyothatha noma esithathe umuntu ngaleso sikhathi, uyabona. Phinde-ke manje ngize uma-ke kuthiwa ubuphekiwe, kusho ukuthini? Ngabe umhlophe ubuphekiwe, ngabe mhlophe ubovu ubuphekiwe, okusho ukuthi lapho yebo into mayiphekwa ipheka ngomlilo vele, okusho ukuthi ngisho noma ngabe kuthiwa ubona ngomlilo, okusho ukuthi kubese kuba khona ulaka oluba khona kuleli tulo elakhiwela ukuthi libulale umuntu othize. Kwaba khona ulaka olusuka kubantu abangasekho belwisana nalento, yingakho usuzoyibona isivuthiwe, okusho ukuthi isebelwe naye yaze yaphelelwa yini isikhathi sayo, noma yaze yaba iyahluleka ngokufa, ngoba okusele lapho phela ukwenze njani ukuthi udle, yabo, ilahle laphana eluntuzeni ithoyilethi, isuke ingasasiyona into ephila phezu kwesimo somuntu esafanele imshaye, isuke isiphelelwe isimo sokuphila, ngoba phela ubhatata njengoba usuke ungakawupheki usuke usasesimweni sokuphila, ngoba usuke ukhala amanzi, uyabona, usuke usamfifa ngisho amanzi mawubona, usuke kanjalo usemanzi. Masuphekile laphana usuke usuthambile, ayiphili leyo nto, isuke isingasaphili leyo nto. Ngaleyo ndlela into nje esuke ikanjalo bakwethu. Futhi okokugcina ubhatata nje mawubona noma engabe ngendishi, okusho impela kona uqiniseke ukuthi kunomuntu njengoba uphume phansi, kunomuntu ombelelwa noma ofiselelwa noma wakhelelwa igodi. Sekuphuma ubhatata, kuphuma impande ethize ezoshaya lo, kungene yena phansi, uyabona, ngezinqubo zokuganga kubantu bakwethu. Mawubone lelo phupho, hawu bakwethu nithandaze. Futhi khona into ngifuna ukuyibonga engiyibonile engayisho ngathi hayibo bakwethu, asithandazisane ngoba sibona izimo zezulu singekho kahle. Abanye kwezinye indawo nje thina la sihlala khona impela ukuba khona nje nemoya, abantu abanye bawela izindlu, kodwa-ke ngokuthi sase sikhulumile kuyona le channel, siyakubonga khona lokho ukuthi kube khona indlela esikwazi ukuxhumana ngayo, sikwazi ukuthi siqwashisane ezintweni eziningi, ngoba phela umthandazo womuntu oyedwa awufani nomthandazo wabantu bebaningi, niyabona. Kuthe nje noma kwenzeka okuthize obekade kutshengisa ukuthi ngase kwenze umonakalo omkhulu, kodwa nje ngokuthi uNkulunkulu emuhle, sithandazile, abantu bathandaza, benza konke bakwethu, akubanga khona nje izinto eziningi ezimbi ezenzekile, noma abanye bebe khona abapheshukelwe izindlu, niyabona. Kodwa nje sime nje emthandazweni bakwethu, sithandaze ngoba asazi kahle kahle ukuthi kwenzakalani. Kunesimo vele ekufanele silungiswe esithize, abantu abaphethe izwe lala eSouth Africa abanamakhanda aqinile, abangafuni ukulungisa izinto abazonayo, ejike seyishaya kwayithina sisonke, ngoba ngakubeka ukuthi abantu bonile, sonile kuJehova, senza inoma yini, abaphathi bezwe benza noma yini, yithini esiphila emhlabeni senza noma yini. Ngaleyo ndlela kunezinto ezithize fanele siyilungise bakwethu sisonke nje emhlabeni. Kuyikhona ukuthi kunzima ukukhuluma into unjengohlengiwe nje kanje ngubani mina, kodwa-ke bakwethu namhlanje nisale kanjalo, nisale kahle. Futhi ngiyabonga xothi nisale kanjalo, ikhanda lami licabanga izinto eziningi, nisaleni kahle, ngiyabonga.